Sanibona. Ngithe angenza ivideo ngicacise ngodaba lika P Diddy ukuthi mina naye sazana kanjani ngoba abantu abaningi baloke bethi kumina sineziphongo ezifanayo ngabe sihlobo yini. uPhilani uzalo aunt. Igama lakhe la ngempela uPhilani. Kahle kahle owaka Diddy. So uaunt wendele ka Diddy uthe mayegana ka Diddy wathola uPhilani. uPhilani ke kodwa ubehlala ngase sayidini lasekhaya ngoba behlala naye nogogo. So uPhilani nje sifundile esikoleni ube phambili ke kunami nje kakhulu ngoba ube mdala. Ubewathanda amantombazane kakhulu. Ngiyakhumbula waqonya enye intombazane yakamlotsho eyayinhle seyihlula igenge eningi esikoleni. Ufike wayishaya uPhilani nezinqe ezinkulu lo ngane saze samupha izibongelo siyinsizwa esikoleni sathi uphusha iDiddy. Uthe meqeda umatric wakhe 2003 wathola ischolarship phesheya. Kusho ukuthi mayefika evarsity atholana nale genge eyamaniga yenza umculo. uPhilani ashiye phansi indaba esikole aqale nje focus emculweni. Leyo nto yakhulumisa ekhaya ngalendlela yokuthi kwaze kwaba ne-family meeting kuZoom ekhuzwa. Kwangathi uyezwa kodwa waqhubeka nomculo. Wazi washintsha ngisho igama ke manje wangasabi uPhilani wazibiza ngoP. Washintsha isibongo ukuthi owaka Diddy wathi uDiddy P Diddy kwa uP Diddy ke manje saqala samangala ukuthi hayibo nanga umuntu eseyiDiddy ke manje. Uze wabuye ekhaya ngo2009. Ngiyakhumbula futhi wakushona umgqumeni ngaleyo nyanga. Wabuya wavakasha waphinda wabuyela emuva phesheya ngoba bese umuntu obengasathanda ukuhlala ngapha. Washo futhi wathi usezoba mningi phesheya. So mase sizwa zonke lezi igemegeme akuthi uyazenza lapha emaphathini. Ayisiphoqelile somndeni. Siphoqelile mina ke ngize ngabonga uNkulunkulu ngoba ngiyakhumbula 2011 wangi-invite ephathini. Wangi-invite ephathini yakhe esengibhukhele ngisho ibhanoyi. Washona umkhulu kwawuthi ke kumele ngikhansele. Sho nami ngabe ngenziwa lento.